Sinibingelele sinamukele kephina philani thamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngwakwamthembu njengoba sikhuluma nawe ke sise Big 5 Hlabisa umkhandlu lo osenyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal oqhubekayo ke nokuthi wenze inhlelo ezinkulu ikakhulukazi inhlelo ezisuke zithuthukisa ke imphakathi inhlelo ke ezishintsha impilo zabantu impilo ethuthukisa amabhizinisi njengoba sikhuluma nawe ke uyaqhubeka lo mkhandlu nokuthi uxhase imfela ndawonye esuke yenza ke izinto ezahlukahlukene emphakathini singabala abezolimo sibale abefundisi siphinde futhi ke sibale na kuyilabo ke okuyibona ke abathungayo ngempela ke osungula namhlanje umeya umhlonishwa uSithi Khumalo ubesaqhubeka nokuthi ekhiphe izinsiza emphakathini njengoba sibona ke osungula namhlanje kuyaqhubeka ukuthi ukhishwe amathuluzi okulima izinsiza zokubiya kanjalo ke nogandaganda siyafisa ukuthi sizwe kuyena ke umashobane osungula namhlanje ngaphambi ukuthi sizwe kulabo abahlomlile uma sithi ke abakhulume. Indeed abantu abayimisele ngalama project nangama programs bayakwazi ukusizakala ngoba oqala asimthintithe umuntu emlotheni sesifuna abantu abanentshisekelo nabanothando abanye babo uthi besibanikeza ucingo nje uqalile unayo ingadi ubiyile is either ingadi sekugugela ucingo noma wayibiye ngamahlahla noma wayibiye ngani ngoba kuyingozi ukuthatha umuntu ongakaze abe nalo uthando lokulima umgicabeze ngogandaganda noma umgicabeze ngocingo noma igxobo othatha lezo zinto lezovela ayidayise noma uphuza ngazo la bonke abantu abafaka izicelo sihlale phansi ayicubungula sabuka nanokuthi abantu abayithandayo into project for instance i-team yakwanibele labathungako angeke unikeze umuntu othungako uyomnikeza umshini okwenza izitini example ngoba kusho ukuphambana le project nje abathungayo abantu abathungako already silekelela bona ukuthi babe nenqubekela phambili. Igama lami nguNelisiwe Nxumalo nguMesi Sitsokweni silapha yana engadini elapha elimayo uhlela ngesikhathi project esinayo siyimbumba yomama abalimayo ingadi ufenesi lwakhona besibiye ngamahlahla manje ubaba umeya usisize kakhulu ekuthenini asithengele ucingo sitshale ubhontshisi sadlelwa izinkomo zabantu sangavuna lutho kodwa manje siyajabula kakhulu ukuthi ubaba umeya usesinikile ucingo asezukudlelwa izinkomo sesisivuno sethu sesizobonakala isivuno masitshalile sisithola isivuno sikwazi ukudayisa basiseduze kwedamu kuyalimeka kuyatshaleka indawo iyavuma umhlabathi ovumayo yonke into umuyitshalo iyavuma siyabonga kakhulu emakhanseleni ethu asiphethe ukuthi namhlanje sigcine izicelo zethu ziphumelele. Ngiphakamisa ukubonga kakhulu kubaba umeya ngendlela nje akasize ngayo singomama silima lapha engadini sibiye ngamahlahla singelelwa izimbuzi ziyadla kodwa nje namhlanje injabulo yami indiza phezulu ngoba sezizobiya silime kahle sikhululeke ngesikhathi samaveji silima amaveji ngesikhathi sombila silima umbila nje nasemakhaya siyalima okujabulela kakhulu futhi ngijabulela nogandaganda ngiyalima nasekhaya nginendawo yami enkulu ngiyalima umbila ngiyalima ubhontshisi ngiba nesivuno nje kulokho njengoba ngishawe imvula kodwa nje ngibonga ngiphakamisa ukubonga kakhulu kubaba umeya ngendlela nje akasiphakamele ngayo singomama sibiya ngamahlahla engadini ngibonga kakhulu ngibonga izandla zami zilula ikhanda kubaba umeya okwenza isithathe lesinqumo sokuthi singene kakhulu kulezi zolimo ukubuka isimo semathuba emisebenzi amathuba emisebenzi ayikho kakhulu so sase decide ukuthi no asihlanganeni sisebenzisa umhlabathi ngoba the time usebenzisa umhlabathi kubukeka kukhona okwenzakalayo kunanokuthi mhlambe uphume uyogcinga amatoho umoshakalelwa isikhathi kanti mangabe usebenzisa umhlabathi uthatha isikhashana ukuthi khona okugadile uyakwazi ukuthola ngaleso sikhathi leso.
Mbukeli ke njengoba bengishilo ngathi ke nabefundisi abasalanga ngaphandle ngempela njengoba behlomlile ngamathende ahambisana ke nezihlalo siyafisa ukuthi sizwe elabo ilaka ukuzibongela nje osukwini lanamhlanje nabo sibathola uma ngabe sithi ke abakhulume. Sibonga kakhulu lokho okwenzekile namhlanje ukuthi ubaba umeya azokhipha izinto ezinjengalezi. Thina singabafundisi singabaholi sibonga ukuthi silitholile ithende esizophuma ngalo siyoshumayela sibuyisela abantu kuNkulunkulu ukuze wonke umuntu angayisoli asindiswe. Siyabonga kukho konke ubaba umeya ahlanganisa ngakho ukuthi ukhathalela kakhulu nemphefumulo yabantu ukuthi bonke abantu mabafinyelele ekulazini iqiniso. Sibonga kakhulu nangosuku lanamhlanje ukuthi libe yisibusiso kithi ukuthi sithole zonke izinto esasiyicelile. Silitholile ithende, sayithola igenerator, sayithola nezitulo njengoba sasicelile. Sibonga ukuthembeka kule ndoda engubaba umeya, sithi inkosi imbusise imuphe amandla. Sibongele nomphakathi wakithi ukuthi into ezinjengalezi leli thende aliphumele thina sodwa ukuthi sizoshumayela kodwa sizosiza nomphakathi oshonelwe abanemicimbi ethize leli thende likwazi ukubalekelela. Sibonga konke okuhle umuntu ongasenzele kona kulolu suku lanamhlanje. Amen. uNkulunkulu usenzele okukhulu ukusebenzisana nomasipala noma esebenzisa umasipala ukuthi asilekelele thina njengabafundisi ukuthi asithengele itende, asithengele ihlalo, asithengele igenerator ukuthi masikhonza uNkulunkulu uhamba ugesi inkonzo ingami. Siya appreciate kakhulu umlayezo enginawo kakhulu kubaholi bethu baka Big 5 Hlabisa ukuthi siyamtusa kakhulu uNkulunkulu asinikeza abaholi abanokumesaba uNkulunkulu ngoba whenever umulida abantu sukulida abantu bakaNkulunkulu. So umbuzo uthi ke ubalida kanjani abantu bakaNkulunkulu uNkulunkulu ngam-involve noma uNkulunkulu umkhipha ngaphandle. So lokho siyatusa kakhulu nathi siyabakhulekela nje okusho kwizwe elithi ke nginxusa ukuthi ukukhuleka kwenzele bonke ilakubala ngegaba zabo ukukhulekela abantu. So ngeke sibashiye emkhuleni kwethu ngalokho abasenza. Siyamkhola uNkulunkulu ukuthi ke lokho abasenzele khona kuningi abasasenzela khona ngoba ziningi ingqinamba thina simaphambi kwabantu abantu esimaphambi bayibike kuthina njengabafundisi. So kuphoqa ukuthi thathe inkinga zabantu siyofuna ama resources kumasipala. So uma umasipala ke masingqongqothe siyofuna ama resources abantu umasipala evula iminyango siyakutusa kakhulu lokho sathi uNkulunkulu may increase their territory egameni kaJesu. Siyabonga kakhulu umhlonishwa umeya angitholile nje ngaphansi kwebandla enkulone ABZ kodwa ngitholele kumabandla esinawo under uCluster C ubala ward 1 to ward 5 sikwaze ukuthola itende lu2 poli elinehlalo ezi100 negenerator esicabanga ukuthi kuyosiza kakhulu kubazalwane abanhlwempu nabasuke beswele ongangokuthi kuyenzeka ukuthi umzalwane uyafisa ukuthi athole itende ushonelwe noma nomcimbi uyawuthola ukuthi itende libiza cishe almost 1600 kodwa uma sesungela befundisi bonke lokho sengingamenza ukuthi akwazi ukuthola cishe ngemali engaphansi ongangokuthi ukuthi alitransport lifike kuyena indleko zakwazi zehle kakhulu. Abantu bakithi bampofu abazalwane bayashonela bagcina bakunkulu indleko kodwa leli tende selithole namuhla silashe imoto njengoba nilibona nje emva kwami sinesiqiniseko ukuthi leyo ushintsha umphakathi abazalwane nakubo bonke abazalwane abakhona under uCluster C uBig 5 Hlabisa ku ward 1 to ward 5 ilokho ngafisa ukusho kamanje. Ingakho sithi umphakathi wethu akuba abantu abanama cooperatives, abantu abakuthanda ukulima, abantu abakuthanda ukuthunga, abantu abakuthanda ukubhaka nama cold room njobe sikwenze konke bonke abantu sicela basizakala. But okukhulu kakhulu kunakho konke njobe sizakala ezintweni eziningi ezehlukeneko ilokho ukuthi sicela lezi insiza esibanika zona ngoba sibanikeza siyithenga ngemali yabakhokhi bentela abaqikelele ukuyiphatha kahle ngoba esibanike namhlanje ngeke sibanike ngonyaka ozayo so besinikeza abanye ngoba babenefitile abanye ngonyaka odlule siyaqhubeka ngonyaka ozayo so besinika abanye. Asikwazi lokusinikeza abantu ababodwa nawe and again. Ileyo zinto esizicela kubantu bakithi ukuthi basize wogandaganda njobe sibanika wona nje sifisa ukuthi even the price abalimela ngayo abantu yehle kunokujwayelekile ngoba inhloso is to maintain ugandaganda no diesel na yonke enye into ngoba uma ngabe ungeze ukucharge umphakathi
kusho ukuthi udiesel ngeke ukwazi ukufaka, ngeke ukwazi ukumaintaina, ngeke ukwazi ukuholela udrive. Yonke lonto leyo ke idinga ukuthi ube nayo imali ozosebenzela phezulu kwakho. Phakathi ke kwezinye izinto ezigqugquzelwe kulomhlangano wanamhlanje ukuthi lamathuluzi kufanele ke ephathwe ngendlela ke ezokwazi ukuthi iwagcine isikhathi eside, kuphinde futhi bekhona ke ukubambisana kuona ngempela ke ekwazi ukuthi ke asize ke nabanye abangamalunga omphakathi. Siyafisa ukuthi sizwe ukuthi ngempela ke kuthini ke ukuphawula uma ngabe sikhuluma ngalo ke udaba oluthinta ukubambisana kanjalo ke nokushintshiselana nokusizana ngawo ke lamathuluzi. Nakho lokho sikuthola uma ngabe sithi ke abakhulume. Ithuluzi leli esiliphethe esilitholile akusilona ithuluzi lami ngedwa, ithuluzi lekho opha sethi sonke thina esihlangene siyimbumba singomama esisebenzayo. Akugcini kuyithuluzi lami noma la kwaNtsukwini noma elakwambokazi, ithuluzi lomphakathi okufanele liphathwe ngezikhali zamantungo, lingagcini futhi kuyithuluzi lomuzi owodwa omunye akasakhoni ukusizakala ngoba leli thuluzi lokuxosha indlala, lokuxosha ikati eziko, lokuthi bomama fanele silime singagcini sesiphuma sesicela ngaphandle kodwa ingane zethu siyifundise ini ukulima. Ngiyajabula kakhulu ngalokho kade kwenzeka namhlanje ngoba kukhombisa ukuthi bawukhathalele umphakathi wethu, nathi bugqugquzela thina singabantu abasha ukuthi nami noma sifisa ukwenza amabhizinisi bazokhona ukusixhasa. Siyabonga nje kakhulu, yiwona manje ngijalo engifuna ukwadlulisa lawo. Bonke abantu abala abasizakele ngale program namhlanje sibafisela ukuthi bayibeke lezi zinto zibasize zibhizinisi kubona ukuze bakwazi ukuqhubela phambili. Ngoma ngenjalo they'll be shooting their own program, killing their own program ngoba into yabo le esiza bona nemndeni yabo, esiza nomphakathi kanye nomakhelwane. Onke lama program ala adinga isupport. Sinxusa ke nomphakathi ukuba basupporteni abantu bakithi laba sebeqalile amabhizinisi abo ngoba inhloso ukuthi baqhubele phambili. Uma singaba support ngeke ukwazi ukuqhubela phambili. Inqabile ke imisebenzi. Njobe sibonile this is a Women's Month. Baningi abantu besifazana ababenefitile, baningi abayouth ababenefitile. Sicela sibasupporte njalo ukuze sikwazi ukuqhubela phambili imisebenzi yabo. Ilezo zinto ke singayinxusa ikakhulukazi emphakathini. But okukhulu kakhulu kunakho konke, they must take care of their product. Bayiphathise kwezikhali zamantungu. Mbukeli ke siliguqisa njalo uhlelo besithi abakhulume seBig 5 hlabisa kwamakhasa. Igama lami nguphiwe ngwakwamthembu uncedinyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe isigoqeni sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo. Inkosi inibusise.